Igama lami nguMfandami Mbutho. Ngawina u10 million kaBetway ngo2022. Ukuwina wami u10 million kwangenza ngabona impilo yami sishintshile. Wafika nje la ekhaya wangitshela mina ukuthi ayi ma ngiwinile lana imali yokugembula. uFandami ke umngani wami. Hlangana kwethu ke sahlangana phansi kwe-bridge kwaMayimayi kodwa ke udaba olude lolo. Ngathatha u2 million ngathenga imaterial yokwakha ngoba ngangifuna uqopha umlando ngasekhaya. Ngakho indlu enkulu kunazo zonke so ngathenga ama-blocks okwakha indlu engaba u20 rooms. Angimkholwa ngake until azavela akhipha amateke eGucci. Watha wami mina nje endaweni kwaba yimi mama oqala nqa ebafazi nje la endaweni kuyaziwa ukuthi kwaba yimi mama oqala ukuthi ngibe namateke eGucci ngenxa yakhe. Ngayusa zonke izindlu zasekhaya. Wathi maye ngabe ewisizindlu ngambuza ukuthi lento ayiqala uzoyimela yini. Zithe seziwile ngayiqala ke iproject yami ithe mayiphakathi nendawo ngayimisa kancane. Wathi ngiseyisigwilo sefana noMotsepe. Ngathi mina okay kulungile. Wayiwisa indlu. Kodwa lendlu akuvuka ngisho line ababili bodonga. Kwagcina nje ngefoundation. Kuze kube manje mina nginamuzi ngaye. Into enye engayenza ngathatha u500k ngapha igirlfriend yami. Hayi amaqanda ubedla nje nga5. Bengawadla amaqanda angadluli ku5. Athi bona beno Ramaphosa noMotsepe abalidla iqanda elincane. Umuntu ospenda kakhulu uFandami. Ngihambile naye kakhulu. Emva kokuthi nje winele imali uFandami wayengasabambeki sithi simbamba ngapha aphunyuke ngapha. Kodwa ke ngaso sonke isikhathi wayesheza hamba nathi. Ngakhumbula imoto yami yokuqala ngayithenga ngo2 million ode. Ngaphinda futhi ngathenga imoto ngathengela omunye umngani wami uSiqaqaqaqa. Wathi ngebirthday yami yangithengela imoto close to 400k mangaqambona manga 400k wemoto. Bathi hayibo ntwana wathi hayi no ipresent yakho le ntwana for ilokho ibirthday yakho. Yo Hayi ke into abegood kuyona ngempela ke. Ungalali. Hayi ubengalali umntanami. Ubekahamba ugroove kulesibili nje. Athatha abangani bakhe endaweni bese nabangani umphakathi wonke bese umngani wakhe. uFandami ke umuntu othi mayinemali engahlali ekhaya. Ekhaya kubo ngiyakhumbula nje besifonela bebuza ukuthi uFandami ukephi. Uthola ukuthi kokunye sayiscroll iviki lonke. Indawo nama weekend amakhulu aziwa yithi mangabe kune weekend enkulu uzositshela hayi madoda ziyakhipha endaweni ukuthi vele sesishona khona vele useyafika vele thina imali sasingayiphathi ke vele sasingena imali sasingolopholo vele kodwa uFandami wayengakusebenzisi lokho ukuthi mhlambe asiyuze ngalokho wayesithengela esho ukuthi ayikhulekani manje ibhili yimini ozoyikhokhela ekhokhela ngempela ibhili. Ntwana hayi bengikhombisa amanye ama-true colors akhe mfethu ekuspendeni mfethu. Yazi okhanga ukuthi mfethu umtshela ukuthi yazi mfethu ngizwa ngathi ngiphathwa yisisi la sothi ngiseklabhini lapho niyaphuza buyasha ethi awufuni ukuthenga ithishu la uthi cabanga ngibona ukuthi ayikho ithishu ngale but yana ekushayele ilokhu instant money ethi 10k ethamba ulanda ithishu lapha engafunda noshintshi. Athatha abangani bakhe ke kohanjwa ke groove wake. Azabuye mhlawumbe emva kwensuku ezintathu. Wangena kwesinye isitolo engengisisho igama wathenga nje ijini eyayibiza nje u21000 ijini nje kuphela. Manje uyabona ukuthi lo muntu lo impela imali into nje angenandaba nayo ngempela. Ngumuntu ke mina othanda kakhulu ukuzingela. So ngathenga izinja ezu4. Lezo zinja ngakhipha u250k. Lezo zinja aziqedanga ngisho 2 months zonke. La ngabona khona ukuthi le mali semxake ngempela. Wavele wafika ngaBetway khona kule gambling yabo. Wafika wafaka iKaizer neManchester United ethikithini elilodwa. Kodwa wafaka 500,000. Wathi omathimu amabili azowina ileague. Ngabona la futhi lo imali semxakileke. Manje bayiwina noKaizer League lo nyaka. Ngawo mabili lo mathimu. Abale
ezansi ko-number 11. Imali bengiloko ngispenda nje kancane kancane. Ngize ngarealize ebank lami sengisele no 15,000 ukuthi hayibo. Nansi imali iphela. Umuzi ngapha ngoqedile. Ngaqala ngadayisa imoto. Imoto zami ezu4 ngicabanga ukuthi kuzona ayikho engayidayisa ngemali engaphezulu kwa 20,000. Ngizophetha nje ngokuthi ingane yami isilima. Ngizele isilima nje, into engenangqondo, into engakwazi nokucabanga. Yona nje uyisilima wena, uyazi uyisilima. Ngalanda imoto yami lengangithengela usiqaqaqaqa. And-ke okwangiphatha kabi ukuthi yabuya yazoyilanda intwana imoto le engithengele yona after izinto seqala lokho okubheda. Kumanje kunzima ngomuntu nje useyiphilela mina. Nje ngokuklinela abantu amagceke. So yeah, that's my story.